Noma umuntu akakuvusa noma ingasiphi isikhathi. Nango-3 baba, uthi asamsolo lizwe, sishona khona. Khona baba. Noma inini baba. Mina la ngikhona ngegazi. Angizeli uzodlala la. Ngizolwela izwe leli nezingane zengane zethu ukuthi nazo zazi ukuthi sasikhona. Salwa ngo-2026 sibhala umlando omusha ukuthi sahlangana saba amaZulu namaPedi. Okwabona umZulu evale ngempondo emnyango. Vale ngempondo emnyango baba. Siphethe iheshe. Thina siphethe ihawu. Siphethe isagila. Yini egqugquzela zonke izinsuku ukuthi lokhu ukhuluma indaba eyodwa ukuthi abahambe? Bafo, isekhaya la. Yazi la ekhaya uyababuka bona bahleli ngaphakathi endlini. Badla ubhanana bakuphosela amakhasi uhleli ngaphandle emnyango wena. Uloku babuka ngewindi. Bona bahleli endlini kodwa bahleli kini. Uma sebeqedile ukudla la okunye ukudla okusalayo bayakuthatha bangakuniki wena bakuhambise kubo. Manje uthi usilima wena. Yebo. Kukhala nangamaZimbabweans ukuthi iningi labo libamba inkunzi. Sike sabona kakhulu kuma Uber la kuma ku-e-hailing bevela kuma-video bebamba inkunzi. Izona ke yabona la obaba manje bethathe ukunyamalela kancane. Kuthulile ugebengu yabona. Kuthulile kodwa mabe babuya futhi uqala phansi. Ibona abaphethe ubugebengu obuningi laba bangaphandle. Thina siyakwazi ukuthoba, sinayo inhliziyo, sinawo nembeza. Laba abantu uma behamba baya emaZimbabweni beya mhlawumbe kokwenza into ebugebengu, bese lo munye alimala, uthi alimala uthi usefile, ngeke bamvuze, bazomshiya lapho. Kodwa wena nami ngegazi lesinalo, uma wena sihamba nawe entweni wena walimala, ngizohlehla mina ngikuthathe ngiqule ngoba wasekhaya, ngithi ngihambe nawe ulimele unjalo. Kodwa bona ke bayenze leyo nto, bamshiya lapho. So niyaqhubeka amakhusha nithi abahambe? Bafo, silo simile yabona. Namhlanje nje khona la siyakhona, ngeke ngikutshele ukuthi siyakho, kodwa khona la siyakhona. Masisuka nje la siyakhona. Amaphoyisa sesiwatshelile ukuthi lento le akuyona yethu, eyomphakathi. Manje sothini yethu na? Ufuna siwuyeke umphakathi uzenzele noma ufuna umphathi ucontrol? Uma ufuna siucontrol umphakathi, phoyisa senzana nathi, nathi sosenzana nawe. Mfethu, siyabonga kakhulu. Bafethu, kubonga mina.